Ngiphuphe ngishaywa umuntu ongasekho. Sanibonani ekhaya lamaphupho, sanibonani. Ngiyathemba ukuthi nisaphila, ni-subscribe-ile naku-YouTube channel yethu ngoba lapha uzofica inqwaba yamaphupho. Abasha ngizothanda ukubawamukela. Ngicela ukuthi besifollowe ku-TikTok wethu ukuze bengaphuthelwa. Ngisho nge-live bekhona ukuthi bebuze bephenduleke. Okwamanje sahlushwa i-network, kodwa ngisazobuya kuma-live. Utheni? Ngiphuphe-ke ngishawa umuntu ongasekho emhlabeni. Lolo phupho nje engingakusho akukho kuhle, kubika nje ulaka labaphansi. Kunolaka nje olukhona, ilokho engingakusho, kodwa ungakhohlwa ukuthi follow, you subscribe, you like, you inbox me, ucele inamba ka-WhatsApp khona la ku-TikTok. Nisale kahle.